Okay, okay, okay. Ngoba nithi ke buwa la kusengisizile. Ke tla bua ka Sotho he. Le rile ra re a ke bue. Ya bua he ya no. No. Comrades, ngeke ngisakhuluma ngoba ama-comrade asekhulumile ikakhulukazi uNobhala. Mina ke uma ngilalele noma ngibuka kunezinto ezenzekayo kuleli zwe lakithi ebesilibiza ngokuthi likhululekile, ebesilibiza ngokuthi la abantu bakhona benza yonke into enhle njengoba bekhululekile. Kodwa ziningi izinto ezenzekayo. Ngenhlanhla ke nakho namhlanje sikhuluma ngale yengane esencane ukuthiwa uDuduzile ozovela enkantolo kaMantshi. Angazi noma ngizwe kahle yini, ngizwe sengathi iMantshi ithi kufanele liye phezulu kulamajaji amakhulu, noma ebethi akaliboni icala yena mayekhulumela nje, kodwa still uthi aliqhubekele phambili enkantolo ezinkulu ngaphezu kwale. Inkinga ke ekhona kimina uma sizibuka nje thina sisodwa, kunezinto ngesinye isikhathi esizikhulumayo kodwa sikhulume nje ebese siphelele endleleni. uNobhala uthi ngaboshwa, akashongo yedwa. Ngicabanga ukuthi nalensizwe ekhuluma eqala yathi khulumela uDuduzile isho njalo. Eqinisweni uNobhala uthi kwalento ukuthi kuze kube khona umsindo okwathi abantu bayikhulumela ke ngoba phela kufanele bakhulume, banelungelo lokukhuluma ngalento okwakuthiwa kuqala idemocracy. Uma ungayilalela nje isho izinto eziningi ngokufanele bazikhulunywe, kuhlonishwe, kwenziwe konke. Kusenzeka yini manje? Uma ungathatha mina nje njengoba kade uNobhala esho, ngingomunye owadela ukufa ukuthi alethe inkululeko eSouth Africa. Kangangokuthi ngaboshwa, ngiboshwa izitha abacindezeli, bangigweba iminyaka engama-10 kanye nenyanga eziwu6, ngoba khona ngake ngagwetshelwa nje lento okuthiwa kwakuthiwa yini konje Nkosi yami, uboshwa nje ungasiwe enkantolo, uboshwe nje ushawa ilokhuza namaphoyisa, kwafa abantu. Ngamanye amagama ngizimisela ukunikezela ngomzimba wami ukuthi ngife makufuneke kufiwe. Ngaba yisosha ngizilindele ukuthi ngafa noma nini, ngifela abantu bakithi nje, abantu bakithi nje kuphela ababecindezelekile. Angizange ngiboshwe ngingenzanga lutho. Ngaboshwa ngoba ngangilwela inkululeko. Ukuthi ngenkathi silwela inkululeko angizange ngidlule emhlabeni inhlanhla. Abaningi abafowethu nodadewethu badlula. Noma ngenkathi ngiboshiwe ngihleli eRobben Island, ngangingenandaba ukuthi ngiboshwe ngisejele, ngoba ngangithi uma ngiboshelwe
abantu bakithi kulungile ngihlalela ishumi leminyaka. Ngamanye amagama ngisacrifice. Ngisho amabhunu uqobo lwawo noma bacindezeli noma belungu abakaze bangibophela ubala behlaza benjalo ngenkathi bengibopha nje ukuthi ngiye ejele babazi ukuthi ngenzeni kubona. Ngavuma futhi ukuthi ukulela inkululeko ngeke ngikuyeke ngoze ngife. Ngafunga ngalo nkathi kulo mbuso wethu esithi unedemocracy kusho ukuthi umbuso wentando yeningi kusho lokho sesikhululekile ngenza sacrifice engako yokuyohlala ejele ishumi leminyaka ngoba ngathi mangiphuma ngaqhubha futhi ngangayeka. Inkinga ke sesihlangana nayo sesibusa manje ungasebona belungu abasibophayo sizwana kahle lento umphumela esikuwona namhlanje ngoba sisembedweni namhlanje susu nje emakhaya kwathiwa asize enkantolo ngoba siyethuswa nje kuphela singakafiki la ngaboshwa sengiboshwa abakithi ke manje abakithi abelungu bengasaphethe sokuphetha abakithi noma sebephethe nje manje abelungu ngoba sasiphethe impela nibuyele emva manje nisenkingeni kunento ebizwa kuthiwa yini konje Nkosi yami mayiphelele kuthiwa yini ideni wisho ukuthini okay ngihlalele nje ngasukelwa insizwa efunda umthetho waze yaqeda yathi nya yanikezwa umsebenzi angwazi ukuthi wawuqhamuka phi la msebenzi kuthiwa yini yona le yanto nango ke ngitshela uthi izondo commission izondo commission phela uzondo waba khona wasebenza ngiyamazi lo mfo kodwa asoze siye kumbiza ngoba wenza isimanga usenza isimanga manje ngalesi asimanga angazi nizwile le ngoba khona bebexolisa khona ethi kwenzeka iphutha thina saboshwa usibona nje sibangubala ke naye sibangubala nje uma efika lapha ufuna wangibiza kuqala njengevisitor yakhe azongibuza nje eyivisit ngaya futhi ngafike ngakhuluma konke ayikufuna ngemva kwalokho wangibiza ke manje sengibizela ukuzongibuza uma ngibuza ke ngithi kuyena hayi ndoda ngicela ukuthi ungabi usihlalo wale commissioner yakho ngoba mina nawe siyazana umthetho ke lo ushiwo uma kuphilwa ezweni uma izwe line democracy izwe lithanda abantu bakubo ngithi no ungalokothi baba uhlale lapha ngoba mina sizihlobo mina nawe sizihlobo kanjani naye ngaleso sikhathi nganginonkosikazi osubali wakhe ngoba yena waqonya udadewabo kalo umuntu futhi owayekukhongolose esasisebenza naye ngokomthetho lo mthetho wamazwe aphila ngempela kuthiwa uma unikezwa isikhundla noma unecala lo muntu enazana naye anikwazi ukuthi nihlale ndawonye nikhulume leyo nto fanele asuswe
uze usihlalo. Ngithi ke kulokuzana kummeli wami tshena leli judge ukuthi ngeke likwazi ukukhuluma nami ngoba singabangani sizihlobo umthetho lo. Athi no akangazi akakazabe isihlobo sami wakwaliza ijaji qamba manga ngalizwa ngosi mina ngalibona ngosi not usilo ngani ngalibona ngosi. Hawu nanku umthola kasangazi lo muntu wangiphika impela. Lo muntu wafungiswa ukuthi uyijaji uyokhuluma iqiniso kuphela. Manje uxakekile ke ngoba ngenkathi kwenziwa nithini lento i-commission ngenkathi kwenziwa usebuzwa ke ummeli wami ngoba lento ijwayelekile nje ukuthi uma umuntu engifuna ukuthi wena ukhulume nami kuye kuze usihlalo yini ungenawo usihlalo ngoba kufanele bakhona isihlalo kule commission. Useshone phela umuntu ongiphica isiqhoko sami ngithathile kuze manje siphi isiqhoko sami awu angazi ube happy ngophela nginempandla manje ngimdala ngimncane. Uthi ke ummeli wami yini ungazange ube nomuntu osihlalo na yini bosihlalo wedwa ngoba wawuzohlangabezana nento nje. Umthetho uthi umuntu enaleso sicelo wena thatha lo oyiphini lakho azohlala la ubese eceleni ukuze umcimbi uhambe kahle. Uyamazi ukuthi waphendula wathini ephendule ummeli wathi no angifunanga ukuthi ngibe nosihlalo ngoba usihlalo uzongihlupha uma sekufike egcineni sengithatha inqumo. Usho ufuna ukuthatha inqumo zobugebengu ngamanye amazwi ijaji ke lelo ijaji njalo niyayibona indaba ebese ke kuyadlula lapho. Ngithi ke mina ngeke ngize lapho ngeke ngihlale na ngoba uyisihlobo sami athi angisona isihlalo waze wabhala emaphepheni angifuni ukudlula ukuthi isihlobo kanjani ngoba angikhulumi kabi ngichaza nje into eyangehlela kumuntu ngimazi hayi ukuthi ngimazi nje umngani wami noma ungambuza nangeliphila ngiyokutshela bezazwani phela nokuthi aze ayebe ujaji le imini ngamazi uba lensizwa le ngiyayazi samethemba ke hey uthunga methemba umuntu kusho isizulu uma sekudlula lokho ke manje angisayi ngithe kuyena ngizi mina lapha phela ngimina mina ngumlolo wenkululeko ngeke nje ungiphose ngapha nangapha akekho umuntu ozenza njalo ngathi angizi kuwena ukuthi awumkhethanga umuntu okwakho lo wenze njani esikhundleni sokuba adlulise lolu daba la kufanele ukuthi adlulise khona wathumela emajajini la ukugcina usabuya manje awuzubaleka mase ngishiswa ilanga uzolibamba ke manje mase ubaleka ngumemeza. Ngifuna ukunitshela ukuthi kwaleyo nto ukuthi ummeli noma umuntu onikezwe umsebenzi ukuthi awenze angawenza wephule imithetho eyijaji sithule thina sonke la ezweni sibukele nje ibonisa ukuthi kunenkinga nakuthina asikwazi ukuvikela nokuthi sithi inkululeko yothi sifuna iphumelele yonke siyiphethe siyehluleka bahlale ngathi abantu khona umnyumfo lapha obe yiminister unfortunately usedlulile emhlabeni uthiwani mawuthi
uphele kahle nalapho kuthiwa ndifundiswa thini ngoba isifundiswa mawuthe emntwini hambe kahle thela yes so may his soul rest in peace. Sikhona wadayisa lento kuthiwa inkampani zethu ngoba makuthiwa inkampani zikahulumeni lezi kushiwo thina abanikazi bezwe samthetho wadayisa umuntu wadayisana inkosi wadayisana konje mangikhumbuza wadayisa nizwile ngifuna ngiza njalo ephuzweni elikhulu leli la namhlanje sila ngento engekho kodwa ngeke sisho lutho sothula nje hayi ke asiqhubeke futhi siyoyidefenda nini inkululeko yethu thina ke manje banikazi bayo abathandayo benze lo judge engikhuluma ngaye ngimiyeke ngibani wavelelwa phela la kimi ngoba ephethe amajaji lawa kazwe lonke wababhalela incwadi ephula umthetho ngicela ukuthi nibeke ama charges ngamagama nibeke icela kuZuma cala ukuthi uyala kuzokhuluma nawe ningamgwebi kancane nimgwebe iminyaka eyishumi neminyaka emihlanu wakwezwe lokhu ijaji litshena amanye amajaji ukuthi gwebane kanje lingabadedeli bakhuluma indaba yabo niyayibona lento ngathi ke mina no uma uthathela amajaji ngoba uphuma emthethweni ngeke ngiye kulo nkantolo and I meant it namanje mina mangathi ngiyafa manje ngafa la anginandaba angiloni igwala ngesaba angaze ngesabe nangelodwila ngathi ngeke ngize kule nkantolo esatshwa wonke umuntu kuthiwa inkantolo enjani konje ngiyazizwa Constitutional Court icourt okuthiwa liphethwe ibhuku lomthetho lentando yeningi ukuthi ayikho into ongayenza iphuma eceleni ayiphulwa umthetho uthi uma ijaji lenza umsebenzi ngenzansi aliwudluliseli phezulu lapha ya liwudlulisa kwamanye lukhule kancane yena wavela uqondisa khona kubantu bakhe bayamesaba ngoba usebenza nawo ngoba unenkani njengoba abanenkani kinje ukonakala kwezinto kulelizwe amajaji nangempela into ayishintsha kuphela ukushintsha isigwebo kumina kodwa bayithathi njalo ngoba bathunywe ubani ubasiwabo ubasiwabo bathi mgwebeni lo wazobatshela mgwebeni nesigwebo siyoyisho lento ngoba wayisho uyohlupheka nkosi yami ngoba akakazi ukuhamba emhlabeni nathi sisekhona solokhu siphinda obani abenza ukuthi izwe lingabuseki kahle na amajaji okugcina okuthiwa iwona aphethe umthetho sisekelo uwona uphethe yonke imithetho eSouth Africa mayithola lento esikhundleni sokuba uyapeta baba thumela lento lapho kufanele khona noma beka umuntu ozokhuluma noZuma bathi awusiyamshaja nathi seshilo ubasiwethu bathi angize enkantolo ngathi ngeke ngize ngoba niphula umthetho ngasho sengani sengishilo phela ngidlala umfuka agcina amazwi ekudlale ngami amtshena ngathi ngawatshena amajaji ngathi ngeke ngize ngoba ngidefendani inkululeko lesayilwela kufanele bekhona ukuthula noxolo alukwazi ukuqedwa uamini ukuthi leyo nto sayishiqedwe amajaji akhuluma into engekho laze lashoke njengoba bekusho usihlalo la wathi lento esimgweba ngawuZuma iyona right kodwa siyamgweba ngoba uyedelela wakwalizwe ijaji njalo elithukayo
selifana nathi manje sesilwimbi nalo esikhundleni sokuba bahambise izinto ngomthetho. Ngeke ngiwahlonipha amajaji kanjalo nakancane, ngoba kufanele ukuthi amele iqiniso. Athukuthela amajaji agana unwa, bathi siyangigweba, bangigweba ngempela. Khulukuthi angivelanga enkantolo ngizothetha icala, into ewumthetho ufanele yenziwe. Amajaji awuphula, awusaphula nama nabamelike Nkosi yami, noma abashushisi, noma kuthiwa yililo besinayila lobethetha icala kuthiwa yini, kuthiwa umanje be-straight. Ake kwafika lapho khona abangithatha bangisa ejele, ngingazange ngibe necala, ngazange ngithethe icala. Izwe elinjani lelo na? Sathula sathini thina? Azoke ngisafuna ngenze njalo. Abantu base South Africa ngoba babebona umhlola bavuka nje bomvu, ngoba phela bazokwenza njani uma kunabantu abacabanga ukuthi bona baphethe uNkulunkulu. Abantu bakithi sonibonisa ke, ingakho kwaba khona wakhala insimbi mfana uphethe ingapho lapha abantu bakithi abazibonisa khona ukuthi la ekhaya asikakhululeki. Basukuma bama ngeenyawo bebonisa intukuthelo yabo esikhundleni sokuba laba abaphula umthetho ngoba bephethe umthetho bakhuzwe, bazothiwa no, abazi ukuthi bazotholani empi, abazange bayithola. Kwakufa nje abantu bethi sithukuthele. Abakufihlanga lokho angithi? Base benze njani bona? Uyazi ukuthi benze njani? Kwafa abantu, babulala abantu, waphela babadubula manje abantu bomthetho. Nqwaba yabantu. Manje baxakekile ukuthi bazobopha bani. Babona ukuthi ngoba abantu bayakhuluma, yini le nikhuluma kuyona le eniphathayo? Kuthiwa uTwitter. Manje amaphoyisa ukhishwe ulokhuzana umongameli wakhipha amasosha ukuthi awazobulala abantu abaphethe akakhuzi. Waphuma hey kunzima. Musungikhulumela ngaleyo nsizwa mfana kithi. Angifuni ukukhuluma ngayo. Base beyobheka uTwister ukuthi ubani bekhuluma, bathola ingane laphana ethi we see you or I see you. Ake ningitshela, uma ubhala ku Twitter uthi I see you, icala lelo. Niyayibona lento engishoyo? Ingane ibona umhlo, mhlawumbe uma ubunga qagela kuthi nampa abantu bebulawa bo, we see you ninibulala abantu or whatever, angazi. Namhlanje silapha nje for lokho osekuqede iminyaka engaki 4. Umuntu oyintombazane ubhala ku Twitter uthi we see you, uchajiwe namhlanje.
Ngilalele kakhulu lapha ngifuna ukuzwa ukuthi ukazi undodakazi wenzani. Ngithi mina bazongitshela ukuthi kunento efihlekile yokuthi wabulala umuntu noma wathumela umuntu ukuthi abulala umuntu. Ayikho leyo nto. Kuthiwa nje wathi we see you. Ngitheke ngizoke nginibuze nje sihlele kanje ukuthi sithini uma kunje ezweni lethu eliphethwe abantu bakithi asebephethe manje asebeliphethe nabelungu. Sizokwenza njani ngoba kusho ukuthi ngamanye amazwi noma ubani la ozothi ngelinye ilanga abhale kwi-Twitter athi we see you sokuyisiboshwa. Inkululeko enjani le? Why sivumela uhulumeni adlale ngathi lokwangempela? Sikuvumelelani lokho na? Ngiyabuza manje. Yini sizoyenza ukuthi sesiyazi manje ukuthi uhulumeni wethu uzinikeza amandla okwenza umathanda kuyena. Maye ngakuthandi uyakubopha noma unecala noma unalo. Mina ka ngikhulumi nje ngoba ngikhuluma ngaboshwa nginacala ngoba uhulumeni bengangithandi. Sebebopha ingane yami manje ngoba nayo bengathandi nobaba wayo, bengathandi nenhlangano yakhe. Sizothula yini thina na sibukele lokho na? Ngale kwenzeka izinto ezesabekayo, abantu batholakala begcwele imali komantalanzi, into ebophisayo ababoshwa. Maneni thina sizele ukuzolungisa lelizwe. Ngiyafisa uyabona lezi zinto engizishoyo azimnandi. Ngahlala ejele mina ngeke nginitshene okunye kuyimfihlo. Kwakufanele ukuthi ngingabuye ejele. Kwakufanele ngingabuye, hayi ukuthi ngiyaqagela. Ngiyazi mina bengicela into elula nje ngoba okunye lokho esingakusho akuyokubalekile ukuthi njengoba kwenziwe lokho sikhonela ubala la. Ngaboshela ubala mina ngale kwamanga amaningi aqanjwa ngami kuthiwa ngitshontshe izinto, ngakhe umuzi, ngitshontshe imali. Akekho akwaphuma nanesipenedu. Enye yezizathu abantu bakithi abangayiboni ukuthi njengoba sakhe umkhonto wesizwe sicasulwa ilento yabantu abathi bayabusa bengabusi, bebe bedla imali, bentshontshe imali, benza konke nje. Bebe besedelela besiqambela amanga. Sizoyilungisa kanjani lento? Sakhe umbutho omusha okufanele ulungise yonke lento. Abantu bakithi abamnyama baboni, bacabanga ukuthi bona uma belungu besabahoha ukuthi tshontshela la kulungile. Ukuthi leyo nto isisaphambili, ayisisi phambili. Siyezwana? Mina bengizocela nje ngisazoke ngikhulume nebandla lami abaholi. Ke sithi wonke umuntu omnyama ake kube khona ilanga esizoprotesta ngalo sonke. Sibale lezi zinto ezenziwayo. Sibale lezi zinto. Kulo hulumeni uhlulekile. Sifuna ukuthatha manje siphathe kuphele inhlupheko nokuzondwa nokuzondana kulelizwe.
ngoba uma singakwenzi lokho balokhu be nawe ngelinye ilanga ungenze lutho bazofika bathi ngena la uthe I see you ngena la ijele uma uthe nje I see you ngisazoke ngifune leli gama ukuthi yini le wrong kulona uma uthi I see you ngoba sisheni wabelungu lento nazi ifundiso ezisishenile ukuthi I see you black man akashongo nokuthi I see you black man uthe nje I see you nangu umntwana uvele enkantolo manje uma kuphinde kwenzeka komunye nakomunye siyothi sithulelele safuna nicabange lento ngelinye ilanga ke sihambe sithi lo hulumeni uyasibopha singenzanga lutho asisamfuni uma kuboshwa abaholi bakhona ababoshwa asisabafuni siyezwana ilokho nje bengifuna ukusho ukuthi asingavumeli ukudlala abanye abantu nathi izwe lethu leli sala kulo siyezwana soyeka zonke izinto size inkantolo kuzothiwa wathi I see you siyakubopha amaphoyisa kanjani wona la asukela umuntu nje uyabona lapho manake uzofola uRamaphosa manisho uyabona akufanele sibe zithithibala nje asiyenzelanga lonto umkhondo ofanele ukuthi lezi zinto sizisho sizikhulume ngoba zinjengoba sinjalo asikwazi ukuboshwa abantu ababonisa ubugebengu siyezwana mina into engixaka ukuthi sithuleleni abantu bathi wena uthe I see you nathi impela bese sizoma la intatheli zithuleleni zingasho ukuthi hayibo ayinjena kombe ngala nithuleleni ake ningitsheneke inkokheli ngoba nizingqweqwe icala lele beze kulo la namhlanje ani report lento anizi report lezinto niyakhetha man report wenzeni undodakazi kaJacob Gedlehlekisa Mhlanganyelwa Zuma wenzeni xoxelani mina aniboni leyo nto nayintatheli aniboni pendulani nganithola nishibhile namhlanje nganithola nishibhile ningabizi imali likhona yini icala lika Duduzile na wenzeni nizweni nina lapha enkantolo nizobhalana ngibatholile onkuzimalanga bathole beshibhile angithi basiza abamala iduze ngibuze one by one kulungile all I'm saying asibe fair sonke neinkokhela zibe fair neintathela zibe fair nakho konke nje khuzani umhlolo obulala izwe angithi nenzelwe lokho angithi na reporter khona ungarepoteki awu bathula
bathinta into zabo kakhulu babona babhizi because nikhonela ukukhuluma izinto ezingamaqiniso. Khulumana amaqiniso bakwethu. Uyabona nje lento engithi ngelilanga usafuna ukuthi simashe. Ngaba simashi kuba niyakhuluma. Ngoba ngabe sithi hayi bayazi, basitshela. Sekufanele sisukumele phansi izozosilalela ke ukuthi sithini manje mase senze njalo. Siyavumelana? Bekuyilokho nje okwamba kwethu. Bengibonga nje nami ukuthi siyabonga ukuthi nibe khona. Sakhona sonke. Thank you very much. Akukho ke ngizokusho sekuphelele. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami weba. Awulethu umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami webaba. Umshini wami. Umshini wami. Umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami webaba. Hayi wena uyangibambezela. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami webaba. Hayi wena musungibambezela. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami webaba. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini shaya. Maye webabo.